Noma isizwe nezwe lapho kufanele ukuthi libe khona. Yebo. Yinyeke into okufanele basiyenze bakwethu, okuyiyona engifuna ukuyigcizelela namhlanje, ukuthi sinamandla thina ngoba sibaningi, kodwa suke singawaboni lawo mandla. Basiqhathe silwe sodwa, sixabane sodwa, bajabule ngoba sibumbene. Sithi manje singayishintsha lento, singayijika izinto kulezi nyanga ezimbalwa ezayo, ukuvotela uMkhonto weSizwe.